Hi, Thando kunjani? Hi Sbu. Kunjani? Hayi ngishap. Manje Manje yini? bengibuza ngendaba le matric dance. Oh, shole. Yeah. Nasi ngikhohliwe hayi. Oh. Hayi okay, hayi vandag ke vandag ungakhona ukucabanga ngayo ke. Awuthini? Ngithi vandag. Yabo. Baba mina. Mina ngipheke Sbu. Besides, mina ngenzini sibona. Ngiyobe ngibhizi mina. Cool namhlanje. Oh hayi nakusasa, yabo. Nakusasa mina. Bengana stress, mhlambe kusasa or phambi kusasa. Noma kuyi Friday yabo because matric dance next week. Manje noma kuyi Friday yabo. Sbu kahle kahle I'm not interested, ne? So please, throw me a move. Isindaba abantu baphelile Thando yabo. Sekusele mina nawe kuphela and Mina nawe. Sbu, ucabanga ukuthi ngaba mina nawe. Ulitshela ngani? Yeah. Before let me feel. Okay, guys, it's cut for me. Okay, I'm gonna cut. Okay, guys. As you can see, I'm on character. Uthando. I'm not the gay guys. Uthando ike. Yambona nge vele so casta yena for kunjengothando. This is our Thando. Yeah. Then uzoqabuzana noSibu. Okay, bafuna ukubona ukuthi siqabuzana njani. Yeah. Kissing. Practice Yeah. kissing baba. Kissing. Kissing baba. Yeah. Yeah, real kissing. Press on, guys. Press on. Yazi sile Thomas Mthando. Yeah, I got him sold. Hi, mama. I'm talking cold. Thando. Bona Thando. Hayi. Babe. Kiss an eye. Kamera mnandi. Ngeke. Indaba esikala. Ngiyona zami. Ayiqinile ngiyangiphrisa. Ayisarikodi ya le. Oh.